Ngiyanibingelela nonke babukeli ngibonge nabakwa TV KZ1 igama ngu-Isaac the African Tiger Mashinini ngibuya endaweni yasePretoria ngingu-president wale nhlanganiso i-Shin-Kyokushinkai Karate Organization i-full contract ephethwe eJapan ephethwe i-WKO president wayo ungu-Shian Kenji the technician Midori. Last year ibiyenqanyelwa kakhulu i-national. Yes, nathi we are part of national. Ukukhula kukhona futhi ongaphethe sasasa likhulu kakhulu namanje isasasa yabo ngithola izolo ubungabona but ke ngokwe competition yabona ke i-tight competition is too tight now uyazibonela ke it's too tight now abantu bajimile bazimisele and nathi njengoba sila silungiselela ukuthi when we move from here ngo May 30 siyaphuma siye eSwazini kwi-tournament. So as a province so hlale siyimisele kodwa nje we are happy nge-standards. Improvement engiyibona la inkulu kakhulu even ne-standard ave sinyukile from izolo ey'nganeni inumber be-huge kakhulu kanti i-standard siphakame ngendlela eyisimanga nanamhlanje uzibonele nawo bokufikwa impela right from the girls nabafana i-standards sihaye ngendlela eyisimanga. You can see ukuthi we are ready for my international participations. Ngiyanibingelela nonke babukeli eKZN igama nguSiphamandla Ngubane uthongathi ngokuhlala ngingu-coach we-Shin-Kyokushin KZN and Shin-Kyokushin South Africa. So njalo uma kunemidlalo ngibe khona ngibe u-coach. Izinga la izolo beliphezulu kakhulu linesasasa likhombisa ukuthi abantwana bethu kusekuningi la basazokwenza noma basazoya phambili ngendlela ade bedlala ngakhona. Engingakusho ukuthi abadlale izolo badlale kahle kakhulu bakhombisa ukuyimisela iningi labo bebeqala ukungena kwi-tournament kodwa bakhombisa ukuthi abasabi bazimisele ukuya phambili ngalo mdlalo wekarate. eSwaziland sobuya nawo kakhulu ama-trophy izowina eSouth Africa kodwa eSwaziland akuwona mdlalo. And I'm sorry to say this because I was the one who introduced i-Kyokushin in 1983 eSwaziland. So those are my students in a sense. So ungabona competition besides bebekhona beparticipate izolo la. So hayi obechuza umentshisi. Kodwa ke I'm confident ukuthi iSouth Africa light impela uvote. One okwethu ukuthi ngokuhluka ama-districts like ama-district ithawu 12 Ogo, iTheku, kanjalo iLembe, iNkletshwayo, iKhanyakude sikhona throughout the districts. And uma ngabe ufuna ukujoyina ngokwekarate okwakho ukuchecka nje abantu abajima ikarate kuleyo ndawo. One esikhathini esiningi ngoba thina i-background yethu noku-understanda kwethu sisuka from the background ye-poverty. And uma ngabe uza thina most of njengoba babona nje i-training lesi-offerishayo i-free of charge mahala but awukwazi kwamanye amalokhuzana kwezinye izizwe ngeke uyithole i-training kanje mahala. So kusho ukuthi okwethu ukuthi bayithathe ingane bayilethe bese beyi-provide ngani ngezinto zokujima uma ngabe kuyangokuthi nje izofika kanjalo bese-ke ne-transport to and fro then uma ngabe sekuyiwa kuma-tournaments hence bela nakhona bazi ukuprovide nge-transport wethi i-ELI yakhona but for i-training ithola nje free of charge. Ama-challenges okuqala sibhekana nawo as o-coach noma o-trainer bekarate one ama-facilities asivamisile ukuba nendawo e-right zokujimela iy'ngane ukuthi uyayithola indawo uthi uyajima kuyafika kuthiwa kunemhlangano kunento ey'thile noma usunayo indawo awunayo i-equipment yokujimisa izingane ngoba udinga i-equipment. One ukuze ingane ikwazi ukwenza ama-kicks important na-effective kumele ingane engabe kwesikhathi ijimela kwitatami njengobona la ezilwa khona kodwa ingane ijimela kwikhonkolo so which is kunzima kakhulu ukuthi ingakwazi ukupractice wonke lama-kicks kukhonkolo. So iwona ama-challenges nawo bese uba wesibili ama-funds uma kuthiwa iy'ngane ziyasuka la ziyodlala eJohannesburg, Northwest, Limpopo sometimes ziye overseas uthole ukuthi ingane inamathuba ukuthi ingayodlala overseas kodwa ngenxa ukuthi ama-funds awekho igcine ingasakwazanga ukuya gcine kwesikhathi enye isiphelele nawo uthando.
Oh, impatho Nkosi yami angazi nengathi isandla sendlula ikhanda ngombongo. Right from the national up to manje nayizolo akufika manje impatho inhle kakhulu. Akukho nje umuntu onesikhalo kwamina ave ngijabule sonke nje. Impatho yala eKZN right from the officials abasixhasa nge-national tournament namanje basasixhasile futhi sibonga kakhulu. Swele nje umlomo ngamawaka yokubonga. Ikarati kuma-females ibaluleke kakhulu, especially uma bezoyiqala besebancane, ngoba izobafundisa i-discipline, one. Okwesibili, ibakhiphe ey'ndaweni ezingaba nomngozi labangayithola bona khona sebenesimo soku-attack-eka, be-attack-wa ama-males. So ikarati ine-discipline, ngoba I doubt ukuthi ungathi uwumuntu wesifazane unomndeni, ube nobaba or umyeni wakho ozolokhu eku-abuser, ebekwazi ukuthi wenza le sport sekarate. Ngoba sikwenikeza i-discipline, ube nendlela yokukhuluma, even nanokukhuluma nanomuntu engathi uwumyeni wakho noma uyisithandwa sakho, ongeke kuze kugcine ni-engage ku-violence engenasidingo. So kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu wesifazane wenze noma isiphi sports. Ungawujoyina ukarate because ukusiza kwi-self-defense and uyakwazi nokuzethemba. If kwenzeka something mhlawumbe kuwena endleleni, uyakwazi ukuthi ukwazi ukufeyisana naleyo nto uyifayithele yabo ukwazi ukuyimela njengomuntu wesifazane. Yeah, but I would encourage them to join karate. Karate helps a lot. It builds a person, teaches you to look more into yourself and make you wanna make goals for yourself, goals that you can reach. Yes. Kanti nani ngiyanibonga. Niyas-advertise ngempela. Sayibona ama-calls esawathola from ama-comments avele emphakathini uyajabulisa. Igama lami nguLondiwe Zondi, ngisuka oThongathi. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba ukufika lana process and ukujima noku-sacrifice kakhulu. Sanibonani ninjani? Igama lami ngingu-Arnold Ngwajama. Ngihlala eNanda. Ukujima ngijima uSensei Mazi Mdletshe eOhlanga. In future, ukuqhubeka ngigqugquzele ingane ezincane ukuthi sijoyine ukarate ngoba it helps with ukuthi i-discipline oyithola ejimini apply in daily life, so ikwazi ukumaintaina impilo yakho general. Kungijabulise kakhulu. Ukukhulu bengingalindele kodwa ngenxa yokuthi nginama-sensei angigqugquzelayo ukuthi ngikwazi ukuphusha, ngikwazile ukuthi ngibekezele, ngikwazi ukumelana.